Angiqale ngokubingelela kuqala. Namhlanje ngifisa ukuthi nidlulisele ubufakazi bami. Mina ngene emshadweni ngo-2013, kanti ngo-2019 kwadlula umamezala wami emhlabeni. The sekwenziwa umsebenzi wakhe, kwase kubiziwa umndeni. Umkhokheli wacela umndeni wakaNgobese. Uthi-ke umkhokheli mndeni wakaNgobese uMakhumalo ubegcina zonke izifungo zakhe, neminikelo futhi ebibizwa enkonzweni ebeyenza uze wanqotshwa ukugula. Uthi-ke ngiyacela-ke mndeni wakaNgobese ukuthi uMakhumalo nimnikelele umnikelo ongango-R300 ukumhlanganisa nabasezulwini. Uthi udadewethu uma wami ebengakweleti lutho ngoba kuthe noma engasakwazi ukufinyelela enkonzweni ngokugula, kodwa iminikelo yonke beyiphathisa nezifungo zonke. Uthi kumkhokheli angisho ukuthi ubekweleta, kodwa lo mnikelo lo ongango-R300 ukumhlanganisa namakhosikazi asezulwini. Ngabe sengiyamuzwa-ke mina ukuthi umkhokheli uthini, ngoba uma unenhlahla uNkulunkulu ekuthandile uyakwenza uNkulunkulu ukuthi uyizwe into. Ngithi mina mama ngicela ukunikela lo mnikelo ongango-R300. Uthi-ke Masibiya unganginikezi manje, kodwa fika ngo-14 uzonikela lo mnikelo ongango-R300. Nangempela lafika usuku luka-14 ngafika nalo mnikelo ongango-R300. Kwathi mangabe isingene inkonzo kade kulandiwe ingilosi, wenziwa konke iminikelo eyenziwayo, wayeseyangibiza umkhokheli ngaze uguqa phambi kwakhe. Uthi-ke umkhokheli makhosikazi nangu unkosikazi wesibili kaNgobese owuMasibiya. Uthi ucela kuzonikelela umamezala wakhe umnikelo ongango-R300 ngoba bengasenayo amandla okuyifikela la ngenxa yokugula. Bakhuza ku-Amin. Ngicabanga ukuthi kwaba zinsuku ezintathu kuya kwezine ngathi ngileli busuku ngaba nesibonakaliso. Ngabona ubhuku lomfula omkhulu. La osebeni lwemfula kwakukhona ibhayi noma itshalo elaliblue ngemiphewalo. Kuqhamuka umamezala wami uthi Masibiya ngicela ungikhiphe la phakathi. Ngisacabanga ukuthi umamezala wami uyisidudla ngizothi ngiyamdonsa bese ngiyaphoseka. Waphinde wathi Masibiya ngicela ungikhiphe la. Ngase ngiyalula isandla sengiyamdonsa waphuma, kwathi mbhuncu waphumela ngaphandle. Khona lapho ngayibona ngazuthi sesisethempelini lasebuhleni la kunobaba mkhulu khona. Ngathi inkonzo yolwesine yamakhosikazi. Uthi ke umkhokheli bakhokhele babekhona uthi Masibiya sizocela usifundele umthandazo wokuvuka. Ngathi ngisasiphethe isihlabelelo ngisathi nje isiqalo somthandazo wokuvuka. Uthi kumkhokheli Masibiya hlala phansi kawuphelele. Mangithi ngiyayibuka u14 eseswini awukho, osekhanda awukho, inansuku ayikho, sengigqoke nje umNazaretha kuphela. Ngabe sengiyaphakama, mangithi ngiyaphakama ukhuluma izwi ngiyezwa khona ukuthi ubaba, kodwa angakazi ukuthi yena muphi ubaba kumakhosi amaNazaretha. Uthi mntanami buka ihlahla, zaqhunqa ihlahla zabamnyama lanwebeka ithempeli laba likhulu kakhulu. Ihlahla sisodwa sasize silenge ngo-14 simnyama singabonakali, silenge ngisho amagatsha silenge ngo-14. Mhlawumbe sisodwa ihlahla sasulayishe 1000 mhlawumbe nangaphezulu. Uthi-ke mntanami hamba uyothatha u14 wakho kulesa sihlahla. Mayekhomba ukhomba eduzane kodwa ukhomba kude. Uthi mntanami ukuphelela khona okwasemhlabeni, kodwa kungokwasemhlabeni nasezulwini.
Thina boshembe umuntu ongawuhloniphi umendo wakhe nongayihambi ifuno zakhe angayigcini. Thina boshembe uthi mayifikela emhlanganweni ebese samphuca sugaxa ehlahleni eyinika ukuthi usaphelele kanti akasaphelele. Uthi mntana mhamba uthatha u14 wakho ngigijime ngize ngifike ngingathathi noma kusiphi isihlahla kodwa la ngikhombise khona fike nguthatha u14 wami ngofaka. Zishintshe ihlahla zithi mayishintshe ihlahla ebese ziba mhlophe zile ngo14 abamhlophe zize isindwe ngisho amagatsha. Aphinda ashintshe efanayo athi mntanami thina boshembe uphelela khona kwasemhlabeni kodwa uphelela kungowasemhlabeni nasezulwini. Umuntu ongawumhloniphi umendo wakhe ongamhloniphi umyeni wakhe ongayihambi kahle izifungo zakhe thina boshembe mayifikela emhlanganweni sifike simephuce sigaxa ehlahleni. Ehamba eManazaretha angikhomba isihlahla fike ngudonse ngufake kusala inansuka. Phinde ishintshe ihlahla nazo zisindwe kuze kusinde amagatsha kusindwe inansuka. Ithule izwi ebese ngiqondela mina esihlahleni fike ngethula inansuka ngigaxa. Ebese likhuluma izwi lithi mntanami leso sihlahla uthathe kusona leso sihlahla leso esamakhosazana. Nathi thina boshembe nawo mangasayigcinile ubungcwele babo thina boshembe bathi mabefika lamakhosazana siwaphuce sigaxa ehlahleni. Hayi ke ngivele ngigijime ke manje ngijaka ufunda umthandazo ngigijima ngalena nsuku le engiyithathile. Ngithi mase ngizofika la kufunda khona umthandazo ebese ehluba mamkhulu eme ngaphambi kwami ethi mntanami ngeke ukwazi wena ukufunda umthandazo, wena waxabana nomyeni wakho wanqapha. Akezwanga kodwa thina boshembe sezwa sasiphuca konke ukuphelala kwakho wayena ukuthi usaphelele kade usuqoka ongasemhlabeni. Thina boshembe sesikuthathile ukuphelela kwakho sigaxa ehlahleni. Wathi hamba mntanami uyoxolisa kumyeni wakho. Wathi ngoba thina boshembe noma ngabe uthunywa umkhokheli ethi biza isonto noma ngabe ethi ufunda umthandazo thina siyayivala indlebe ngoba usuke ungasaphelele ukuthi ungawenza umsebenzi kaNkulunkulu. Wathi mntana mhamba uyoqinisa kumyeni wakho. Njengoba ngishile mina ngonkosikazi wesibili kumyeni wami ngabe sengiphaphama lapho umyeni wami ngenhlahla wayekhona ngaxolisa kuyena sengijule ngimazi kwakumazi ngisho ingubo engangigqokile. Ngiyamxoxela ke isibonakaliso sami ngithi baba ngicela ukuthi ungixolele. Uthi yena hayi kulungile ngiyaxolela. Kwase kukwara to 4 sezumkhuleko wesiguqo sika 4 qede lapho ngazumeka ngaphaphama lapha ngithi vuka nathi sokhanyisela amehlo ethu nengqondo zethu. Ngiyeke ngibuzeke ngithi njengoba sibaningi kangaka labo 14 abakabani laba bagcwele ihlahla abamnyama laba bamhlophe inansuke engayibona uNkulunkulu engibonisa zona. Ngiyeke ngibheke ukuthi inkosikazi uthola ukuthi umuntu mayivula ingubo zakhe esontweni ethi ngaze ngawukhohlwa 14 wami ngokhohlwe kanjani, ngaze ngawukhohlwa 14 wami wasekhanda ngokhohlwe kanjani. Angeke phela ukwazi ukhohla isikhali sakho ngoba isikhali lesi sasisontweni. Kuyenzeka komunye uthola ukuthi hayi ngoba ekhohliwe kodwa uthola ukuthi awusaphelele. Kwesinye isikhathi omunye umuzwa ngoba esenolaka esontweni kanti uNkulunkulu usemphucile kungcwele. Kwesinye isikhathi makuhamakhosikazi kwa14 uyibona inkosikazi bangumsindo ethi uyakhuluma umkhokheli amakhosikazi engamuzwa kanti ubungcwele lapho sekho kubona uNkulunkulu usebephucile.